Isifundazwe iKwazulu Natal singesinye esivakashelwa kakhulu nedolobha iTheku lihamba phambili ekheheni ivakashi. Kepha-ke ngenxa yokuvalwa kwezwe ngesikhathi sephasika leli dolobha lalahlekelwa izivakashi ezingu-650,000. Ukuvula kwezwe kancane kancane kwenza ukuthi imboni yezokuvakasha iqale ukusimama. Uhulumeni wesifundazwe usevale ukusingathwa kwemicimbi emikhulu ukuzama ukunqanda ukutheleleka nge-COVID-19. We are mindful of the fact that the country is entering the second wave of COVID-19 and we urge our visitors and residents to adhere to all COVID-19 protocols. Udaba lokuthi amabhishi ayavalwa noma cha lusematheni njengoba kucatshangwa ukuthi ungalawuleki kwabantu abathutheleke amabhishi kungase kwandise isibalo sokutheleleka kwabantu yigciwane. Uma abantu beba nemicimbi siyafuna ukuqinisekisa ukuthi leyo micimbi iba imicimbi yemndeni ebangaphakathi noma imicimbi yemndeni isemahotela noma eindaweni ezithize la iphumule khona, kodwa angeke sibe nemicimbi emkhulu yokuyijabulisa. Ebhishi sizobheka ukuthi abantu baphephile nokuthi abantu bawafakile ama-mask. Uhulumeni wethule Operation Vala okumkhankaso weinhlaka zamaphoyisa ukubhekana nobugebengu. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.